Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini. Umzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonje. Ingwele ehamba namabhubesi. Umjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ngeyimpunga yesintu ukuthi ngifike kule channel enkulu kangaka impunga yesintu TV. Angibonge kakhulu bafowethu enikwenzile kwimpunga yesintu ukuthi nisubscribe ichannel yethu yahlala ku100,000 nezinto enkulu kakhulu. Angiphinde futhi ngikudlulise ukubonga kubona bonke abantu esathi masifika sizoshaya ikhwela sithi sinesifiso sokugqokisa abantwana amathafisi babe sebephakamela phezulu. Ngithi uNkulunkulu bafowethu anikhumbule nina namathonga semakini awakhanyiselela wekhona bese wona abuya azokhanyisela nina. Mohamba uya lapha ku Facebook kwimpunga yesintu uzobona abantwana bejabule, abantwana bafowethu kulungile. Buke lo mpunga yesintu incwadi zethu zikwi-special. Bonke abantu abazithenga incwadi babe nazo 1150 kuhlangene nokukuthumelela. Mawufuna ukuzi-order uyangena ku-website yethu www.impungayesintu.co.za. Uyakwazi futhi ukushayela kuzona inombolo lezi senze inhlelo sikuthumelela. Uyakwazi futhi ukufika eMphelandaba uzozithenga khona. Mawufika eMphelandaba zo-1000 rand zizonke zicoshwa phansi. Le special lesi sothu kusiqhuba mbijana ngoba asifuni ukuthi uma sezibuyela kwintengo yazo kube khona umuntu othi wasala uyobusale ngamabomu. Le ncwadi kuba futhi ziwusizo olukhulu, zifundisa izinto ezithinta isintu nemibuzo futhi angisafuni ukuyiphendula ngoba incwadi zikhona zibhaliwe. Lokho nje ngithi angikusho lokho okuthi imibuzo angisayiphenduli ngoba incwadi zikhona izona ekufanele ngabe ziyakuphendula. Sengiyazikhetha izinto engikwazi ukuthi ngikuphendule uma ungifonela ngoba nazi incwadi. Ngiyasho ukuthi nazi incwadi, abantu abathenga incwadi bathola ulwazi, abantu abafuna ukuthenga incwadi. Umuntu afona umuntu uthola ukuthi manje khona into engiyenza sekufuneka ngimi ngichaze into engiyibhale encwadini. Angisafuni ke bafowethu. Ungcono umuntu ozothuma engifonela athi encwadini angenelisekanga khona le ngisale khona bese ngiyaqhubeka. Hayi ukuthi ungibuze ukuthi mawufuna ukwembula ingubo kuhamba kanjani ekubeni ngibhalile encwadini ikhona incwadi. Hayi ngeke. Mawufuna ukubuza imibuzo 500 rand lo wencwadi kuzoba kuwena ukuthi ukhetha incwadi noma ukhetha ukuthi ukhokha 500 rand mawubuza. Zikhona incwadi bafowethu kushuthi ngangibhalela mahala. Hayi akuhambi kanjalo. Akuhambi kanjalo. Ningixolele nje kakhulu bafowethu. Umuntu esomphendula imibuzo umuntu onezincwadi osefundile encwadini. Ngiyazi vele ukuthi uma ngithi zithengeni incwadi imibuzo ngeke usangifonela ukuthi uyabuza ngoba incwadi ziyacacisa yonke into. Kubalekile ke bafowethu ukuthi incwadi sizithenge sithole ulwazi, singadlali ngempunga yesintu ngoba nake izilungele ukuthi soyifonela impunga yesintu ubuze impunga yesintu umhlonyana wenziwa kanjani. Ibibhalile encwadini iyachaza. Uhlula ukuthenga incwadi nje u350 mawufika eMphelandaba uyibeke incwadi nezingane zakho zilithole lolo lwazi. Hayi bafowethu ngifuna ukudlala ngempunga yesintu ngoba ngizilungele. Ngifuna ukudlala ngayo impunga yesintu ke futhi imatasa inemisebenzi eminingi eyenzayo ukuze uzokwazi ukuphenduleka imibuzweni yakho nayo. Ikhombo i1000 rand yazo zonke incwadi uzophenduleka ke imibuzo yakho lapho. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke sizithenge incwadi zempunga yesintu singadlali ngayo. Asizithenge bafowethu. Uya lapha ku website www.impungayesintu.co.za ushayele zona inamba uSWhatsApp sezinhlelo zokuthi sikuthumelele ufike eMphelandaba uzithathe ngo1000 rand. Uyazi ukuthi uma uthenga le ncwadi zizokunika ulwazi olunzulu. Zizokuvezela futhi ukubaluleka namandla ethongo lakho. Ngikhuluma ngelakho ithongo. Ngoba manje into eyinkinga bafowethu sifike salahla indlela yesintu ekufana ngabe sihamba ngayo. Sathi masiyilahla abantu abadala basenzele umusa wokuthi basenzele izinto ezinhle.
Mabesenzela umusa okusenzela izinto ezinhle thina kwangababikho kuhle esikwenzela bona abantu abadala. Ayikho into eyicala njenganokuthi abantu abadala bekuphile bese wena ungabaphi lutho. Ngiyasebenza kunamhlanje. Gqoka yonke into oyithandayo, udla yonke into oyithandayo, unuka kahle, uhamba ngemoto oyithandayo, ulala embhedeni owuthandayo, ifridge mawuvula ukuthi thatha lokhu, thatha lokhu. Kodwa abantu abadala ukazi ubenzele lutho. Necala mawunjalo. Uma uzazi ukuthi selokwasebenza, selokwajabula ngempumelelo yakho, kodwa nakukho akwakwenza ekhaya kini, kufanele uzazi ukuthi unecala. Angikhulumi ngento ozoyenza egcekeni kini, ngoba leyo nto yenza egcekeni uyenzela abantu abaphilayo. Ngikhuluma ngento mina ozoyenza emsamo, uyenzela abalele, uyenzela abasemfihlakalweni, abenza izinto emfihlakalweni bezenzela wena. Othi mawuhamba ngale moto ohamba ngayo, bakuvikele engozini, bekuvikela beke emfihlakalweni. Othi mawufika emsebenzini uvela uthanda abaphathi, bakunika ipromotion. Izinto laba bazenza emfihlakalweni ngoba nabo beke emfihlakalweni. Angikhulumi ngokuthi mina wakhile indlu kini ubig house, ohlala abazali bakhe abaphile enyameni. Angabe ngiyakuzwa ukuthi wakhile uguqo omuhle uyawuncoma, uthi wawakhela ukhokho wakho, wawakhela ukhokho kababa wakho ngoba ubaba wakho nawe engamakhelanga ukhokho wakhe. Wawuwakhela ukhokho kamkhulu wakho ngoba nawe umkhulu wakho engamakhelanga ukhokho wakhe. Angabe ngiyeza ukuthi ukhuluma ngendlu kamkhulu, umkhulu osalala kobandayo, osekwela amathongo uthi nayi indlu yakhe engamakhela yona, nayi indlu yogogo engabakhela yona. Kodwa manje ukhuluma ngezindlu ezihlala nina, kusho ukuthi nina nizijabulisa nina kuphela. Laba bake emfihlakalweni abenza izinto emfihlakalweni, ekuyibona abanikazi bemali, ekuyibona abanikazi bomsebenzi osebenzayo, uthini ngabo? Kubalekile bafowethu ukuthi wenze izinto emsamo. Yabona nje uma ukuthi nje awukaze wenze lutho, ayizama ukuhlela manje. Khulume nobaba, khulume naloyo inhloko kuwena, umtshele ukuthi selokungasebenza ngikaze ngenze lutho lekhaya. Ngiyacela baba ukuthi uthathe nayo intshitani, ungiyele emsamo, ungethulele yona kukhokho, uthi nasi isithebe engimupha sona, uyena oyobona ukuthi usedla nobani. Ongithathele nayo intshitane uye emsamo, ufike uphi ithonga elingiphayo, uphi ithonga elingenzela izinto ezinhle. Nebala ubaba wakho besakhuphukela emsamo naleyo mbuzi, afika kukhulumele, asho ukuthi nina bosibani bani. Nanga umntwana uthupha lelo thongo ekuyilona elimenzela izinto ezinhle, uyacela ukuthi liqhubeke njalo limenzele okuhle. Bese ubaba wakho uyakunika ithuba nawe uzikhulumele wena, uphefumule nawe usho kungaphakathi kuwena, ngoba kuyenzeka lo muntu lonishisela impepho uthole ukuthi abantu abadala abamfuni. Kodwa yanikhulumele emsamo, abamfuni abantu abadala ngoba unamacala yena wenzayo, kunezinto ezamachilo azenzayo nina ningazazi. Abantu abadala bamfuna basamlaleli futhi. Uma ke manje ezokukhulumela yena angakuniki wena ithuba, into yakhe izokonakala. Kanti kuhle akunikeze ithuba ngoba wena usanayo inhlanhla ukuthi bayakulalela ngoba nabo wena mhlawumbe usahamba kahle phambi kobuso babo. Ngoba nawo lento yempepho kufuna ilungiswe bafundisi, safuna ilungiswe. Impepho nje akuyona nje umuntu omdala. Cha. Kuyiphutha lokho ukuthi impepho kuthiwe kufunishiswe inkosana, akuhambi kanjalo. Impepho ishiswa umuntu ekufanele ayishise. Umuntu abantu abadala abakwazi ukumlalela. Ingakho umsebenzi wenu phakathi kwemizi ukuthi nihlale phansi nixoxe nibonisane ngokuthi ubani onganithintela impepho, umuntu ozoba isitebiso senu, umuntu enizokwazi ukuthi niphakame ngaye, umuntu ozokwazi ukuthi meyithintile impepho bese abantu abadala bayalalela ngoba abantu abadala balaleli noma ubani. Emsamo kudingakala umuntu ohlanzekile, kudingakala umuntu ophelele ngokwabantu abadala, umuntu owenza izinto ngendlela abantu abadala abathanda ngayo, ukuze ezothi menikhulumele emsamo kuzwakale. Kungabe uthi uyakhuluma nje ngoba nakuthiwa umdala. Nizobona nina nenza izinto kungenzeki lutho umehluko ungabibikho, kanti lo muntu onishisela impepho uthenga omahosha, wenza yonke into engcolile.
abantu abadala basayifuna indaba yakhe kodwa nisakhulunyelwa uyena mina. Akufanele ukuthi umuntu manimazi ukuthi indlela zakhe azizinhle kodwa bese niqhubeke nishisele uyena impepho. Manizazi indlela zakuthi azizinhle mkhuzeni kuzona, mengafuna ukukhuzeka msuseni ngoba vele abantu abadala abamuzwa ngeke baze bamlalele. Abantu abadala bamfuna umuntu ozokwenza amanyala bese abuye athi uzokhuluma nabo. Bamfuna umuntu owenza lokho abantu abadala. Manje ke kubalekile kuwena osebenzayo kodwa ongakaze enze lutho. Hamba uye ekhaya, banikeze imali, bathenge imbuzi, bagaye ukhamba. Angikholwa ukuthi ke ukhona umuzi engingagaywa kuona, mhlambe imbalwa kakhulu. Mhlambe nje u5% ongabugaya utshwala. Abanye utshwala babugaye ngokuqina. Uthola ukuthi umuntu ulalele kakhulu imithetho ekhulunywe enkolweni wabesebuya eza kubo nawe afika kuvala utshwala ngokuqina. Awuvele ukuvala utshwala. Angiphathi ke kona kini ngoba nakusuyakholwa usukwazi ukuvala utshwala kini, unawona umthetho kini, awakho ingane umuzi wakho la uzoshaya khona umthetho. Yekeni lento eniyenzayo ukuthi nithathe imithetho yasemasontweni nibuye nizoyifaka emakini. Awunalo izwi wena kini ngoba uyingane. Abazali bakhe abanezwi, abazali bakhe kufanele bavale utshwala, hayi wena uyingane ngoba lo muzi lona kuwona wakho. Naye futhi ubaba wakho uma kuwukuthi umkhulu wakhe wayekade uphuza utshwala akanalungelo lokuvala ngoba umuzi awakhile ubaba wakho umuzi kamkhulu wakhe. Nawe njengoba uyindodana ubaba wakho yena kuwukuthi uyaphuza wena usuyakholwa bese uyawakha umuzi, awunawo umthetho lapho ngoba lo muzi owakhile umuzi kayihlo. Uma uyihle ephuza noma ahambe ephuza ufanele ukwagama Nkwebevu. Awukwazi futhi abantu abadala ukuthi uthi wena uzobanikelela ubayekisa utshwala. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto. Ngabe uNkulunkulu unephutha elikhulu uma kuwukuthi uyakwazi ukwenza leyo nto ubatshele ukuthi abayeke utshwala, ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu ugibeza phezulu kwamakhanda abazali. Awukwazi ukuyenza leyo nto. Umuntu okululeka ngento ezinjalo usuke ekutshela into engekho umuntu methi uyakwazi ukunikelela abantu abadala ubayekisa utshwala. Bayekisa abantu abadala utshwala, baziyekela bona abantu abadala utshwala. Wena into oyenzayo uyakwazi ukunikela ucela uNkulunkulu abakhumbule bakwazi ukuthi amaNkwebevu bawayeke, hayi ukuthi wena uzobalawula ugibele emakhanda abo, ugibele emakhanda oyihlo nokhokho bakho. Ukukholwa kunjani lokho okwenza ukuthi ugibele phezulu kwamakhanda oyihlo? Asingadlali ngenkolo, sitshela abantu izinto ezingekho, sidicilele phansi isithunzi senkolo. Inkolo ayinankinga. Inkolo ihlonipheke kakhulu ngoba ikhuthaza abantu ukuthi abahloniphe. Uma wena usuzofika kini ugibele emakhanda oyihlo bakho ufaka imithetho yasesontweni ngenkani, awonini lapho. Labantu bakini abazuyizonda yini inkolo ngoba inkolo bazoyizonda ngoba wena ukhombisa inhlonipho. Awukwazi ukufaka imithetho yasesontweni kini ngenkani noma kuthiwa iphila kangakanani. Ngizokwenza isibonelo mina ngeSabatha. Yabona iSabatha liwukuphila. Wonke amakhosi alandela uShembe kufuze angabe izizwe aziholayo zonke azishayela umthetho ukuthi azigcine iSabatha ngoba iSabatha liwukuphila kwabalele. Kodwa nakuba liwukuphila kunjalo kwabalele awukwazi wena ukuthi uzolithatha uzoligcinisa abantu bakini ngenkani abazali bakho bengakholelwa kulona. Kodwa wena kufanele ukuthi uma uthandaza umthandazo uNkulunkulu okuwukuthi abakhumbule akwazi ukubembulela babone okuwuthi leSabatha libaleke kangakanani kwabalele. Hayi ukuthi wena abazali bazothi bekuthuma ngeSabatha awusakwazi ukwenza abakuthuma kona, bathi wosinyama awusayosona inyama ngoba phela wena usuyakholwa. Ukukholwa kwakho wena kusho ukuthi manje musu kubahlonipha abazali. Asingabi nejubane, asingabi nejubane, khanjwa kahle kuze into yakhe izokwazi ukuthi yenzeke. Manje nake kubalekile ukuthi ke uligaye ukhamba ulibeke lapha emsamo ngoba bakhona abaphuzayo. Uzothola ukuthi umuntu ophethe inhlanhla yakhe ilona ophuzayo. Wena ngekathi ungasalwenza ukhamba udlala ukuqina uthi wena usuyakholwa bese lo muntu avela ayibambe inhlanhla yakho angasakuniki imali ngoba omjabulisanga ngokuthi umenzele ukhamba. Kuyagaywa emsamo ubeke utshwala. Ibona abantu abadala ekufanele bakutshele ukuthi thina utshwala sisaphuza bese kuyayeka ke nawe ukubhaka utshwala. Ungathathi lento ngokuqina uthole ukuthi wena udlale kakhulu ukuqina wahamba walalela esontweni walalela umuntu abantu abadala bakubo esebefikile kena bazomtshela ukuthi utshwala ungasabhagayi.
nawe utshwala usabugayi uzohlupheka, ngoba uzothola ukuthi umuntu ophethe imali, umuntu ophethe umcebo yilo muntu odla amankwebevu. Niyamncisha nina manje bese nanincishe into zenu zingahambi kahle. Lento nje bafowethu asingayenzi leyo nto leyo. Imisamo yethu ayifani. Singasonto enkolweni eyodwa sibe sebandleni elilodwa kodwa imisamo yethu ayifani. Wena wakho mawukuvuma ukuthi wena utshwala musu ukubugaya, musu ukufaka abazalwane, ubashumayeze ngokuthi mawukholwa la utshwala bugaywa. Ayikho leyo nto leyo. Bashumayeze kahle abantu ukuthi hambani ngalendlela, ungasheshi uvala izinto kini ngoba zisonakala into zakho. Kunomuntu ekufuneka nje agaye ukhamba nje kuphela, athathe insipho azifaze igceke lonke. Bese kufika abantu abadala. Yabona ngathi ufaze insipho egcekeni. Uzobona mhlawumbe kuzovele kufika amajuba noma kufika inyoni ezithile eziuhlobo oluthile. Zizodla insipho egcekeni. Abantu abadala laba basuke sebefikile. Abantu abadala lezi zinto lezi bafowethu ziyimikhuba esisekele thina abantu ekufanele ukuthi siyenze, engafanele ukuthi inkolo ivele igqibe kanjalo nje lokho ngoba njengoba wena uzalwa kini enkolweni, amathonga kini ayakuvumela ukuthi kube khona izinto ozenzayo enkolweni nawo othola ukuthi awahambisani nazo, uyabona. Kodwa wona amathongo awangenelele enkolweni ngokuthi akucishe konke kufanele ukwenze wena kwasenkolweni. Ayavuma ngoba akekho umuntu omuhle njenganomuntu okwazi ukubhalansisa into yasenkolweni nento yasekhaya. Lezo zinto ziyabhalansiswa. Wona musu ukuziqhatha wena. Nina niyaziqhatha nina ngoba niqhatha inkolo niphinde futhi niqhathe nani nomsamo. Kanti lezo zombili ziyahambisana, uma uzibambe kahle zihambisana. Ngiyakutshela yonke into ihamba kahle, utshelwa yimina. Muyibhalansisile nje kahle ihamba kahle. Yabona mina lento ngihlezi ngisho. Ngohlezi futhi ngisho. Yabona khona lengane ngizogeja khona umsebenzi. Yebo kwafika unyazi lwezulu, lathi manifika unyazi lwezulu umsebenzi ngizogeja. Lafika lahlala lapha ngaseziko. Mina ngihleli la esigqikini nalekhehla bexoxa. Labe selinginike isixazululo ukuthi lo msebenzi ufuna ngwenze kanjani. Ngoba kwesinye isikhathi bafowethu kuyenzeka sizibone sinemali bese sifuna ukwenza izinto ezinkulu kanti akufanele sizenze lezo zinto ezinkulu. Nami ngangishayile yodwa. Ngithi ngizohlaba imbuzi eziningi kanti akufanele ufuna ngihlaba imbuzi eyodwa nje. Ngiqonde lo muntu yedwa vo. Uyabona? Manje ke bafowethu ngisho ukuthini, ngisho ukuthi uma lento yenkolo uzoyibhalansisa kahle, mina eyami nalenkolo engiyilandelayo kaShembe ngiyibhalansisile. Ingakho uShembe akwazi ukufika wangixazululela enkingeni engase ngibhekene nayo. Kodwa manje ukube mina ngiyayixova yonke lento naye ngeke azafike ngoba okhokho bami bazonqaba ukuthi afike azonginika isixazululo. Uma kakhulukazi kulenkolo kaShembe udinga ukuhamba kahle nje ngesilomoshiya uthi ungagijimi, hambe kahle. Angithi kuthiwa lento kaShembe idwala eliphishelilizo, ungagijima kanjani edwaleni? Ngeke uthi uno2 years ula kulenkolo kaShembe. Hawu wena usukhuluma indaba zokuthi inkukhu awusayihlabi 2 years. Usukhuluma indaba ukuthi utshwala usabugayi. Uno10 years iminyaka. Hayi ngeke. Kahle. Ushaya imithetho kini. Sana ukuyenza, ngizama uyishaya imithetho emakini. Shayini emakweni imithetho. Shayini emzini yenu. Ngoba nidicelela phansi igama likaShembe nini. Ngoba anihloniphi into eniyenzayo. Nihloniphi. Thola ukuthi abafowenu manje mabefika la emphelandaba bazothi lenkolo yeni kanti iyisima kanjani. Umfowethu useloku aba yiNazaretha ufuna ukusiphatha, usenzisa izinto ngokwenkolo. Ngimtshele mina ngithi hamfowenu mshayeni ngoba uyaqina. Uyaphapha. Akushiwo ukuthi ngwana kwenu iNazaretha sekufuna ukuguqule zonke izinto kini. Bahloniphe, uhambe kahle ngesisoka, ube nenhlonipho. Uthi makuhlatshiwe ngesabatha kini, mabethi wosa inyama uyose, ungayidli kodwa. Usho njalo umshumayeli uMacingwane ngelinye ilanga ephethe inkonzo ethempeleni. Uthi uyise yena wamthatha wathi bahamba ekamfowabo. Uyisa kalona iNazaretha kutshela ngomshumayeli ke mina. Bahamba nangempela bathema befika kamfowabo ngababo wakhe ngazi noma babomdala noma babomncane.
babe bethi akahlahlela obehlahlela bathi akayipheka inyama wayipheka kodwa wangayidla kodwa kwafika abantu abadala kubona base befikelwa umunyu ukuthi lo mntwana yena yedwa akadli kodwa niyibona lento ukuthi umntwana uyasebenza umntwana ayipheka inyama ngene emlilweni ngesabatha asosele kodwa yena akadli kwathiwa ingeka siyishintshe nahlabeni ngesabatha kodwa kube wayehofa inkani babengeke baze bakusho lokho ukuthi akuhlatshwe manje ngesabatha kudliwe ngesonto wena ubona abantu bakini nje lenkolo kaShembe bayifuna wena ufaka imithetho ngenkani ayifaka imithetho ngenkani iyekeni leyo nto leyo ngicilele phansi isithunzi sika Shembe uShembe uqhakambisa inhlonipho uthi uShembe ahloniphe mabethi basa kini basa nami nje babesho njalo kuthiwa ngipheka inyama ngiyipheke ngaphikisa ilutho ngoba inkolo kaShembe inkolo yenhlonipho angikwazi ukuthi ekhaya nase ngizofika manje ngithi akugaywa angikwazi ukwenza lokho ngabe ngiyaqina uma ngenza leyo nto ahlonipheni ke bafowethu singadicileli phansi izinkolo esikholwa kuzona ngokuthi sifake imithetho ngenkani asingakwenzi lokho ngoba lokho kubulala isithunzi senkolo abantu bakini nabazali bakho bavele bacabanga ukuthi enkolweni ufundisa ukugibela phezulu kwamakhanda abo umuntu nomuntu ke bafowethu osebenzayo akathenga amava ahlabahlosile azithenge zonke nje incwadi zethu ukuze ezokwazi ukuthola ukuthi ubaluleke kangakanani lo msebenzi wokupha umsebenzi wesithebe owenza nje ungakhalelekanga abantu abadala bayo bese bekukhumbula kodwa uma kuukuthi akukho ozobenzela kona into zabo bazozithatha kancane baloko bekwemuka ugcina usuhamba manje uyothatha izithwalo ngoba naku ukuhlala osizini awukujwayele kade ujwayele ukuhlala emafutheni kube lula manje ukuthatha isithwalo ngoba usufuna ukuqhubeka uhlala emafutheni kanti wena ohlulekile ukunakekela abanikazi bezinto abakuphathele zona wena ohlulekile ukunakekela abanikazi bezinto abakuphathise zona wenza izinto wena ngendlela yakho hayi kulungile angawageqa amagula ngoba ngemuva la sikhona sihlele ku100,000 ngiyacela abafowethu siqhubeke njalo subscribe ngiyabonga kakhulu ukuthi impunga yesintu TV ifinyelele ku100,000 kunini nje Real TV1 babengichomela nogogo bathini bathi kunini nje babengichomela hayi namhlanje nami ngihleli khona ku100,000 asuthatheke abafowethu umfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga